Ubani owayazi? Sengikhumbula lwasuku. Sengisho usuku owaqala ngalo ukungibona, wangimisa, wangincoma, wangibuza igama ngakutshela ongaselona. Maqede wangithakazela esibukweni ongasisona. Sengisho lolu suku owangicela ngalo inamba ngakutshela ukuthi ngizokunika ma ngoba mina nginayo ifoni. Maqede wathi kulungile ntokazi sengiyofika ngimchazele ukuthi sengibona imbali enhle ezalwa wuwe ma. Sengisho ngoba uma wayofika ambuze ukuthi ingubani igama leyo ntokazi ebesho isho igama ongasilona. Ubani owayazi? Sengisholo ukuthi ubani obewazi ukuthi mina nawe siyoba semathandweni ngale ndlela. Sengisholo ukuthi uyangithokozisa luphela usuku ngingacabanganga ngawe. Impela wena ulithemba lami. Ubani owayazi ukuthi mina nawe siyothokoza ngale ndlela? Impela sithandwa sami, lawa mazwi asuke enzulini zemibinzi inhliziyo yami. Sengibonga ukuthi awungilahlanga, awulilahlanga futhi ithemba ngokuba nawe empilweni yami. Sengikhumbula lwasungu ubani owayazi.